Angibingelele ngiphinde futhi nginamukele la kuNqamboti Media TV 18. Ngicela ukuthi uyafelela ikhasi, ngicela wenze lokho kufanele ucofoze subscribe, ulike bese uphinde ucomment ey'ndabeni engenayo, iy'ndaba ey'thinta uMashudula kanye nensizwa yalapha kaNongoma ewumsakazi kuNongoma FM eyaziwa kakhulu ngelikaNqubeko Ndlela. uMashudula-ke usephumela obala wabhekana ngqo noNqubeko Ndlela, nokuyilapho-ke aveza khona ukuthi akazi ukuthi le nsizwa yakaNdlela imbangisani njengoba ihlambalaza igama lakhe ey'nkundleni zokuxhumana. uMashudula-ke uhluleke ngisho ukuyibamba ngane zakwethu njengoba kule nkulumo yakhe ezwakala ekhala edonsa umoya kucweba izinyembezi ngodaba oluthinta uNqubeko Ndlela. Uthi akazi ukuthi umfuna uNqubeko Ndlela njengoba emhlambalaza la kwi-media emdelela ekhuluma yonke into athanda ukuyikhuluma. Ngale ukukhuluma kakhulu ngicela ukupha nansi inkulumo kaMashudula ayibhekise ngqo kuNqubeko Ndlela la khona ekhala izinyembezi embuza ukuthi yini le engaka ambangisa yona njengoba nje emhlambalaza laphana ko-Ladies House nakuyo i-Facebook page yakhe. Yabo ayikho into engihlukumeza njengokuthi kube khona umuntu wesilisa owazi ukuthi yena uyacacaza emakhanda abantu besifazane. Kube nje khona umuntu wesilisa owazi ukuthi yena emakhanda abesifazane uyacocoma. Yena nje mezwe ngathi engayiphulaza, uyiphulaza ngegama lomuntu wesifazane. Kube khona nje umuntu wesilisa owazi ukuthi yena mefuna ukudicelela isithunzi somuntu phansi kumele ahamba ayolanda umuntu wesifazane amhodulele phansi. Kube khona umuntu wesilisa okwazi ukuthi ukuze yena trend emhlabeni akufuna yena trend ngabantu besifazane kodwa athi umuntu wesilisa. Angazi mina ukuthi uNqubeko ufunani kumina. Sabona wendaba ofeature kumina ngedwa. Angazi ukuthi ufunani uNqubeko. Angimazi. Angazi noma indaba yakhe ngiyithathe serious. Anganoma indaba yakhe ngiyithathe serious. Ngoba yena cha usegiwe yaphendelela kusho ukuthi ukufa phela. Anganoma indaba yakhe kusho ukuthi ngiyithathe serious. Njengamanje ngiyabona ukuthi he was live la ku Facebook. Secondly, upost isithombe sami ku-story for what? Isiphi isidingo sokuthi apost isithombe sami ku-story sakhe on Facebook? Faka ingoma kaMjoliso when night ngazenhlizweni yami what? I don't know. And I so wish to know ukuthi yini le ayifunayo ke. Ufike wathi uNqubeko abantu besifazana abathithi abachachaza kumaskandi wara bayadina ntontoni beze babe nebonge baze bayibongele ini. Sakhuluma naye uNqubeko engali ke ngami wake wadelela usisi yenze wambiza ngayo yonke into inhlamba abengayicabanga uNqubeko. Uma ngabe ufuna ukubona umuntu okwazi ukuhudulela umuntu ambeke phansi uNqubeko. No, bathi abantu ungam-entertain shudo ngoba ufuna ukuthi entertain. No, it's not about that. But sometimes kumele umuntu ukhulume so right nabantu bezokwazi ukuthi uma khona into wrong uyena lo. Angazi mina ukuthi ufuna uNqubeko. Angazi ngoba ngingazi. Like seriously. Wasithuka qedana wazothi umodelekazi umjwayele. Uma umjwayele umuntu ngathi wena labantu besifazana abasebegcwele kumaskandi. Sambuza thina. Sathi kusho ukuthi kumaskandi ngingenwa ngokuthi wena ulengisile. Unesende phela uzungene kumaskandi. Okusho ukuthi wabona kukuhle ngoba ke uyatrenda uphuma emaphepheni. Of which into mhlawumbe angayazi okanye into asihlale ilangazelele. Utrenda kabiki. Mina
mina into engiyaziyo kwelakithi akaze kube khona indoda ekhulumela safuthi ezokube uyifuna ukuzotrenda ngabantu besifazane. Angimthathi serious umuntu wesilisa mina wazi ukuthi uyagcwaneka amakhanda abantu besifazane. Futhi angiyena umuntu ovamise uku-entertainer izinto uma ngabe kukhona umuntu omdelelayo and whatsoever, I don't know. But I so wish to know ukuthi yini le inkinga kaNqubeko nami okanye nozakwethu ngoba imodelikazi uMashudula uyenze. Njengamanje uNqubeko kade live, he's happy, uyacula kumnandi, unyuye or ukhisimuzi, I don't know. Just because ngize ngabhala ngimmentionile. Ngithi ngiyafisa ukwazi ukuthi Nqubeko ikuphi inkinga yakho. Uyakhomenta esithombeni sakaMavundla nami. Uzothi cha nidlala kahle lesi sikeshi senu. Ukuthi leyo nto ayizayibhale phansi bekumsindapha ukuthula mayeyindoda. Uma yeyindoda mengathule ngafana. Akanazo ezinye izinto abengayikhuluma ezenze sense. Boreka ngaleyo ndlela uthi uhambe ekhuluma into angenalo nofakazi bayo. Qeda lapho uyopost epage lakhe. Ungizwe washo njalo mina ngisho. Ungize lo osho njalo mina ngishongo uyahleka shuthi ukhisimuzi. Yini uNqubeko ayibanga nami? uNqubeko mayibona ukuthi umhlaba ubhorekile siyothukwa thina ladies house. Each and every time uNqubeko efuna thina ukuthi sinethwe izinhlamba uyahamba yopost epage lakhe. Ngisho une following phela. Une following uNqubeko. Ngaso sonke isikhathi uma efuna itrend ufaka mina, afaka uyenza, afaka umodelikazi. Ngiyaphinda futhi. Yini uNqubeko ayifuna kumina? Indaba abantu besilisa bekwazi ukuthatha umuntu wesifazane kancane. Futhi angizosho ukuthi abantu besilisa indaba uNqubeko abe nje negunya la lokuthi ukwazi ukudicelela phansi isithunzi somuntu wesifazane. Yini leni kuNqubeko amandla ukuthi ufuna uhudula igama lomuntu wesifazane phansi. Ngiyabuza ngithi usebenza apha uNqubeko. Kuthi uNqubeko usebenza kwiNongoma FM. Kodwa uma ngabe efuna itrend uNqubeko kwenza sure ukuthi umela limazi isithunzi somuntu wesifazane. And each and every time mawufika la khudulelwa khona igama lami hamba phambili uNqubeko. Engicasulile njalo ngoba uyabona ukuthi ngikwatile angineme ngalento ayenzile. Sikuphi isidingo sokufaka isithombe sami kwistory? Sikuphi? Uma ngabe ukhuluma wena umuntu wesifazane ukhuluma usho ukuthi khona into engakuphethe kahle towards umuntu wesilisa ofana noNqubeko, yothukwa wena. Uya-enjoy ukuthi thina siyathukwa. Uya-enjoy ukuthi siyathukwa. Kwaye kwamnandini ukuthi wena each and every day uyathukwa. Weske khona umuntu onjengoNqubeko wesilisa. Futhi akanabo dadewabo uNqubeko. Akanayo umama. Akanayo intombi. Nqubeko Ndlela. Uma khona umuntu ocabanga ukuthi lento engisho nginamanga, ungene epage lakhe uNqubeko. Ufike ubone ukuthi izinto ezipostayo azikhona, imajority yakhona kube ukuthi zehlisa isithunzi somunye umuntu. Igama lakhe la kuFacebook Real Nqubeko Ndlela. Ngiyabuza futhi okugcina. Ufunani kimi uNqubeko? Yini ayifuna kimi? Yini ayifuna kimi uNqubeko? Sisiyenzi namanje usathukwa. uNqubeko wabhala wathi uyenza uxoshisa abantu emsebenzini. Usathukwa namanje. Ukwazi ukudila kanjani nesimo esikanje uma ubona upostiwe o-anonymous besho umathanda? Ube wazi ukuthi kunomuntu ongakufuni ofana noNqubeko. Angimazi mina uNqubeko, aze ngihlangane naye. Angaze ngihlangane noNqubeko, akaze ngikhulume noNqubeko. Kwayena nje mengathi mhlambe uMashudula ngiyamazi ngokumbona ngabe ukhuluma iphutha.
uNqubeko ngabe ukhuluma iphutha mayethi mina wakwangibona wakakhuluma nami kodwa unenkinga nami. Yini into ayifuna kimi uNqubeko? Me ungangiphendula nje Nqubeko. Yini oyifuna kumina? And into engikwatisa tu kuyo yonke lento umuntu wesilisa. Ufunani kumina kanti? Yini oyifuna kimi? Ngiyayibuzela nje. Into angathi naye mengathi uyasho noma mhlawumbe engayisho kuyena mina. Mengathi uyasho nje ukuthi uMashudula wathi kumina. Iyiphi le? Qeda lapho wenza live ya enjoy ukuthi uyatrenda phela. Enjoy ukuthi uyatrend uNqubeko. Sihamba thina siya kulento ye16 days of activism and stuff. But uNqubeko uyachanaza uNkulunkulu. uNkulunkulu waka Facebook. Khuluma mathanda. Qeda lapho yakhomenta kwipost yami sabona uMashudula beumuhle kwi-all white bekushoda lo wesikhwili no Brentwood. Ubani wesikhwili no Brentwood? Angithi umodelikazi loyo. Ungenza isilima. Ungipostelani kwi-story? Faka ingoma kaMjolisi uMayidululu ngoMayidululu kaNqubeko mina. Or iNqubeko mhlawumbe ungazi ngiyinqunu. Shuthi wakwangigumula ngo-view once. Shuthi uNqubeko waye wangigumula ngo-view once. Ngamnika so that. Ufunani kimi? Sengikhathele madoda. Ngiyaqala ukuphula umuntu umoya kanje. Ngisho umuntu wesifazana akekho wakwangiphula umoya njengoNqubeko. Ngikhathele. Nqubeko ngikhathele. Ukuthi uyawubuka live wami ufuna wase ngikhathele wena. uNqubeko abanye bathi uNqubeko naye uMC angazi what. Uma ukuthulela ukuthi thina sisuke siqashiwe siyosebenza singenaphi thina? Uma ingaqashwanga yena thina singenaphi? Nqubeko wakaNongoma. Ufunani kumina? Yini nje oyifuna kimi? Zonke insuku into engicasula akaqali uNqubeko ukukhuluma mathanda ngathi azajabule ngesikhathi esiphuma ephepheni ujabule bamfaka esithombeni umpintshekile yena kulesi sithombe afake kusona.